Lento esiyilethile ithi noma wamitha ingane, we are still welcome. Lento esiyilethile ithi woza nengane yakho, uthathe osindisayo abuyise ubusha bakho njengokhosi. Akayubayeka abaziwa ngegama lakhe, angeke abayeke abaziwa ngegama lakhe. Bacabanga ukuthi ngizobanqanisa imoto laba, ngizonitshela nayo reality, ngeke abashiye. Number 2, wabafela bonke abaphilayo ukuze bengayiphileli bona kodwa bephilele yena obafelayo. Mkhulu ongakithi kunaloyo osezweni. Lalelana mntu, make wamthatha, make wamthatha athi usebe umenzo wakho bese kunika ama benefits twakubiyela. Oh, njengoba uMose ayiphakamisa inyoka kanjalo nendodana imele kwenziwa njani. Lento engizama ukuyichaza bamtshakala ithi akudingeki ikhweba, kudingeka wena uthi yebo ngiyavuma. Yes Lord. Impilo yami ayiphelele mawungekho. And ke la ekumukeleni uJesu uthi ngeke abashiye ngenxa yami bazalwane. Lalela, ngokwesivinini owawuhamba ngaso fanele ngabe sewangcwatshwa. Usuholi ke manje, usuphambi kwethu, usungcwele. Ngesivinini owawuhamba ngaso fanele wena ngabe sikhomba ithuba, kodwa uNkulunkulu kwavula ithuna wabeka isandla. Abanye bethu abahleli la umngcwabo wabo wawungo-2020, abanye bethu wango-2019. Kwasho ukuthi ngeke abashiye abaziwa ngegama lakhe. Mkhulu ongakithi kunaloyo osezweni. Ngiyanincenga ngobele bukaNkulunkulu, nikelani imisipha yenu ibe umnikelo ophilile, ibe umnikelo ogcwele, kube ukukhonza kwenu kokuqonda. Ningalilingisi lalizwe, kodwa isimo sengqondo asiguqulwe. Hallelujah. Hallelujah. Ngeke akushiye uma ungamthatha. Ngifuna ukukunikeza assurance. Nanso, ngeke akushiye uma ungamthatha. Ngeke akushiye uma ungamthatha. Hallelujah. Wetshakazi, lo Jesu esimlethile akufanele siqambe amanga. Sithi konke kuyohamba kahle. Lolu hambo lunengozi. Lolu hambo lunenjabhiso. Kodwa khona i-assurance, asiwelele ngaphesheya. We let safe, sizowela siphelele, siyofika siphelele. Bathi abasematha nalo mkhumbi uphahlazeka, uyobambucezu, uyobambucezu. Kuthiwa naloyo yobamba nje makuphahlakile wathola iqele lengwana leplanga, ubambe lona. Ukukhombisa le great grace esiyilethile, uwela ngento ongacabanga ukuthi ungawela nayo. Angithi uyabona. Igama layo uJesu. Hayi bazalwane, ngicela ukuthi ngiphendule etendeni. Inkulu le. Ngicela ngiphendule etendeni. Into nazo zilingana nesalali yakho yini? No, ngeke. Siyakhuluma. Everything that you have, akuveli isalali, akuveli ku-payslip, but kuvele emseni. Manje ke niwudebesela kanjani umsongano ukuthi ufuna bonke mpostoli besindiswe? Lo Nkulunkulu engimlethile Yebo. kuphela imoto, ama-traffic abuza ke phakathi. Uphume kanjani? Amthole ehleli phesheya, imoto ilapha, yena ehleli la, bese eshizwe lodwa. Uphunyuke kanjani bese yahlabela? Nkosi yami. WeJesu. Lalela, lalela, lalela. Lalela. Ngiyaqeda manje. Lo ongeke akushiya ngenxa yegama lakhe. Uthe, "Hawu, uNkulunkulu abantu basentuwa bafuna ungizwa." Uthi, "Hlalani kimi." Ngifuna ukukuvezela lo muntu esimlethile. Ama benefit akhe. Uthi, "Hlalani kimi." Bese athi nami. Lentshanga senkosi yami ngicela ukukhuluma. Ngizobe se ngihlala kimi. Bese athi number 2 noqala konke. Enithandayo. Manje the problem we have in pastor sinabantu abadinga into zombuso kanti bangabashaya. Oh, Nkosi yami. Bafuna into zamazibulo. Kanti bangamashaya. Eheni bani. Bona ngendlela akhonza ngayo. Eheni. Kusekhabonini. Umntakasisi. Umntakasisi. Uyayisa umntakasisi. Kodwa uJesu uthe uzile ukufuna nokuphilisa Okulahlekile. Jesu. Sure. Wozake. Hallelujah. Wozake. Hallelujah. Uthi ke mase nihleli kimi. Kodwa ntshakala. Kodwa ntshakala bamtshakala. Uthi mase nihleli kimi. Enye ingozi esingayenza la eteneni ukuthi uhlale esontweni. Isonto line nature yokulimazana. Jesus. Ngifuna ukuyisho nje ngesibindi. Asiku introduce esontweni. Siku introduce embusweni. Bese sikufaka endlini yokufellowship. Manje wena ufuna ukuqala ngeindonga. Kanti seek the kingdom of God first. Yes, Lord. And everything Amen. kulandela usukuye. Oh, Jesus. Manje ke Jesu. bathi ngebusuku ngeke abashiye abegama lakhe. Uma bedabula emanzini ubanika iculo. Noma ngikhathala endleleni unginika amandla ngiqhubeke Jesu kimi akasose. Hallelujah. Ngoba uzobheka umfundisi ulimala kanti ngiphakamisela amehlo ami ey'ntabeni, usizo lwami livelaphi? Livela kuJehova awenzile izulu nomhlaba. Bese akayovuma Hallelujah. nonyawo lakho. Jesus. Shele. Nkosi yami. Sashunyayezwe etendeni. Pastor, ngicela uxoxa umbhalo ngilethe igama eliphezulu kwamagama. Leli gama leli okuthiwa likhulu, sibona amanye amakhulu ezama ukulingana nalo, bazama behluleke. Leli lembulwe kuAndile ngamajola. Wathi uAndile, hawu, ngiwabonile amagama echance KZN bezama izinto kanti basenyameni. Wathi uAndile, ngithatha ipeni nephepha. Wathi liphakanyisiwe, wathi emhlabeni, wathi nasezulwini, langagcina lapho nangaphansi. Lento ukuthi abantu bebona ubuthaka bomuntu, uvula idwala. Angithule kulendlu, lithi iBhayibheli ufika avula idwala, athi ngoba abantu bazombona. Ngifuna ukukuvezela ibenefit yalento engiyilethile. UNkulunkulu ngalesikhathi abantu ubona isimo sakho ukuthi bazokubuka ngaso uma estradini, athi ke cashe edwaleni. Ah, Mpostoli Mntungwa, Dlamandla, ngikhumbula umfazi wasendulo umthandazi ogama lakhe kuthiwa uRispa. Ufelwa izingane zakhe zombili, uyaziwa emphakathini ukuthi unesimo sakhe. Uthi uRispa, khonto engcono engingayenza, angigijimele edwaleni. Lithi iBhayibheli wakhuphuka wafika wahlala edwaleni, wandlala ingubo yakhe yesaka, wabeka ingane zakhe zombili naye, yani imvula, wangasuka edwaleni, lashisa ilanga, wangasuka edwaleni. Ayiyekwa lento noma sebekuvukela, ayishiywa lento noma. Indlela. Oh Jesu. Yimi iqiniso. Yimi nokuphila. Akekho yakubaba ngaphandle kwami. Bayongena ngami befumana indlela. Oh Jesu. Uhu. Angivale kanje abangivuma phambi kwabantu. Nami ngiyobavuma. Nami ngiyabavuma phambi kwabantu. Abangivuma phambi kwabantu. Nami ngiyabavuma phambi kukababa. Oh Jesu. Nkosi yami. Shu. Ngiyezwa etendeni. Awu Nkosi yami. Yeni nonke nomile. Wozani. Nizophuza. Nkosi yami wozani. Eh. Igolide. Ngiyamgazi lethi isitulo sami. Kazi siyashumayela. Sashumayeza ebusuku. Legama elikhulu uma walithatha uthi mawuhlelwa izilimo likunika ihubo. Ake ngikulaphe namhlanje. Ulimele nje kangaka waxoxela abangaxoxela. Zokunika i-tip namhlanje. Mawubona uhambo lubanzima ungena ekamelweni uvala umnyango utshela ubaba osekusithekeni ozokuvusa ngaphandle ngeke uphume ngakakunika iculo bese kunika iculo ethi cha anginedwa ngiyafuna kodwa ukushaya oh cha anginedwa ushilo ushilo angishiye haleluya anginedwa usho usekamelweni Jesu. ngeke kuyeke Amen. ngeke kulapha awu bafowethu awu bafowethu Amen. awu bafowethu Amen. awu nami ngakhumbuleka ngiyekile Nkosi yami. ngakhumbula mntungwa nami engangiyekile ngakhumbula nami enami ngishaya istroke embhedeni 2022 ngafithizwa istroke embhedeni ngehle embhedeni ngahlala phansi ngabe sengimemeza ngathi wena ohlele ekusithekeni wena ubhinqa amagajana emvunulo wena umngene wegolide wena unyawo zimhlophe njengejasiti wena ugcwele nopha Oh Jesu. Hey. Nkosi yami. Ngasuku ngeke akuyeke Amen. kodwa abantu baleteni ngabanisha Amen. ngeke akuyeke Cela mawushayela imoto uphuma la noma uwokho ubuyele ekhaya. Nali vesi lami lapha. Ngagcina ngaxolisa kubo. Nali vesi. Nali vesi. Nali vesi. Shothi kuyafeka neweave. Yebo. Kuyafeka neLand Rover. Nezinyo legolide. Kuyafeka neDouble Story. Kuyafeka nepayslip. AbakuKristu Jesu. Noma befa. Baphila. Ukuphila kuyini? Kuyinzuzo ngonxa yani. Ngoba ngikuKristu. Ukuba kimina ukuphila kunguKristu. Ukuba kumina ukuphila kuyini? Usho njengoba nje utatazeliswa isikhova khonto ongenayo. Nale yekela ukungifonela ebusuku mfundisi ngafa isikhova asikhali kaMntungu asikhala kimi. Lento yokuthi ufonelane nami iproof awuna Jesu. Ngoba nginikiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Phezu kwaleli gama niyothi intaba qukuleka uphoseko lwa. Lalela ngikunike nasi strategy. Mawathatha legama elikhulu. Uma ingane yakhe idakwa. Uthi mawulala iphuma. Yekela ukubhala ku status, yekela ukulwa nayo mayibuye ekuseni. Unika istrategy. Vala umnyango ekameleni lwakho. Uvula umbhede. Ngashaya kancane mntungwa la 5 minutes uvula amashidi. Angithi yena usethaveni. Uvula amashidi. Awu Nkosi yami. Bese ummemeza. Uthi wesibusiso mprofeti usethaveni. Faith is a substance. Faith is an evidence. Faith is a title deed. Oh, ukukholwa kuqinisekisa into engabonwayo. Sikholwe. Uthi go bese ummemeza. Bese uvala umbhede. Ubuyele ekamelweni. Bese umlinda abuya. Uma ebuya bese uthi hawu usubuyile nceba. Bese uthola umnyama. Bese uyathula. Bese ulinda ukuthi angeke umuzwe ngelinye ilanga. Uthi uthi uyatatazela ekuseni. Athi mama cela ungangishiyi. Sayogeza. Kodwa manje ingozi ke funa senzeke lo mfundisi abe strategical. Abese ayiyeke into yotshwala mayingena. Bese athi angibheke uthando lungaka. Asinike lona ubaba aweshumayela kule tende. Kaloku kuthiwa thina singabantwana bakaNkulunkulu. Bese athi futhi wemame vele silibo. Siyibo. Bese athi umfundisi uma ekhona ofuna nalo uthando. Jesu. Bese athi wabafela bonke. Hawu, nodakiwe wabafela yebo. Oh, nami thiswa isigebengu samshiya nengane. Yekela ukuthuka uba wengane lokuqalekisa ingane. Thatha ingane yakho uyigeze ushone naye esontweni. Abadala kwendlule uJesu usavele okusha. Shu. Thatha ingane uyihudu. Jesu yilo le. Uthi noma ngilimele bengakubingelele esontweni ngoba isono sakho sinamehlo siyabona, kodwa bese udlula kubo, bese udlula kumfundisi, bese uya enkosini yesabatha uthi nxa ngimdala kudlulile konke okuhle kwami umina Ukhulisa ingane ube yi-single parent, uqine kakhulu edolweni. Bethi belele wena ungalali. Oh, bakhona kodwa abantu la mhlambe yini ufuna ukuphola wosusa amehlo kulesixuku osibonayo. Ufunde kuDavide uthi khonto enizoyenza ibhele liyeza kodwa ngizophakamisa amehlo ngoba entabeni mntu kwakuhlala obhuti abadala berepresent umoya ongcwele, berepresent umusa. Ake ngikutshele etendeni sengihamba khona khona indoda yamadoda igama elikhulu sime ngenyawo. Hallelujah. Sime ngenyawo. Oh Jesus. Siyabonga Jesu. Sime ngenyawo. Nkosi yami. Sime ngenyawo.